Lapha-ke sizopheka isinkwa sombhako, iyona nhlama yethu-ke lena. Sizoshaya amagenqela-ke sibone ukuthi amuke. Sizosebenzisa nanti ibhodwe. Umlilo wethu-ke la ngaphansi ngeke uze uvuthe kakhulu, sithi sidinga isitimu nje kakhulu amalahle, sewuzovutha kakhulu phezulu. Ake sibone ukuthi sizokwazini ukusipheka sivuthwe futhi sinkwa sombhako wethu. Sesiwenzile-ke amagenqele ethu, sesiwathatha-ke manje siwafake ebhodweni. Ebhodweni sizoqala silikhathe ngamafutha naka. Umbhako wethu kuzobukeka kanjena-ke, soke sibone ukuthi uma usuvuthiwe uzoba kanjani. Ningayi ndawo. Njengamanje-ke sizobasa sibone ukuthi siphuma kanjani isinkwa sethu siwummbila, mhlambe siyovuthwa, mhlambe siyosha, sobona.